singakanani ngobekeze Sitazami singakanani ngobekeze Sanibonani ugogo Mseleku lo khulumayo. Ugogo niyamazi bakwethu ukuthi uyathanda imizi yakhiwe. Ugogo niyamazi bakwethu ukuthi uthanda imizi ehamba kahle emakhaya, imizi engenangxabano, imizi enokuthula. Njengoba ngikhona ke nje ngizonichazela futhi ngomuthi owenza izinto eziningi ima usebenzisa egazini kwena. Lo muthi lo uma uke usebenzisa uthola ukuthi umuntu wesifazane uyabambelela kwena ngoba amanandi asuke sewezwa kwena, asuke sehlula kwakudala, asuke sehlula ukwenza kube sengathi uthola umuntu omusha ongakaze wazi wahlangana naye. Into ebalulekile ke bakwethu engifuna ukuthi ngintshele yona, kunalo muthi lokuthiwa ukukhulisa induku. Uphinda vele nawo ulekelele ekutheni kuphi power. Hayi ukuthi futhi mawusebenza lo muthi lo usungasazolala nomuntu wakhe. Uyawusebenza nomuntu ulale nomuntu wakho ngoba nawo uma usebenzisa uphi power yokuthi wena lala nomuntu wakho ngoba unaleyo power yokufuna ukujima imthambo le ifuna ukujima. Yayibona lo isikhathi ifuna ukujima yabona ifuna ukujima nje njengoba kulinganisela wena ufuna uyisebenzise ukuze phela ikwazi ukuyenza kahle into ekufanele mayiyenze kuwena ngoba kufanele phela ithi ngalesikhathi ifuna ukujima uyijimise wena ngoba ujimisela ukuthi ikwazi phela ukuthi yabo yenze lento ekufanele mengabe yenze kuwena. Uma ngabe kuthiwa nje unomuntu wakho and yakuthumana makuthi uyayisebenzisa ifuna vele impela nje iyona etshela ukuthi ngiyamdinga umuntu, hayi asibonane. Uyabona nje leyo nto enjengalezo zibalulekile vele ke lezo zinto phela ngoba ubona sakhe imithi yamadoda nokusiza amadoda senzela kona ukuthi ikwazi ukuthi imizi ihleze i-right. Niyazi nani ukuthi uma ngabe kuthiwa unenkinga ubaba phakathi kwekhaya kuye kufanele ukuthi ngaleyo nkinga isonveke ngoba ekugcineni igcina ukuthi umuzi uzogcina uphela phakathi kwekhaya. Kanti imizi bakwethu kumele siyivikele imizi yobaba bethu kahle kahle. Imizi esiyakhayo sisuke siyakhele obaba bethu nabo baba bethu babakhele obaba kanjalo ingana yibi nomuzi ekhaya bekhona abantu abadala siphila lokho. Ingakho kuthiwa imuzi wakhela ubaba kanjalo. So kumele silungise imizi yobaba bethu ukuze kuhlale kumnandi, kuhlale kujabule. Uthola ukuthi nabo abomkhulu kanjalo balekelele ekutheni wena ukwazi ukuthi kulesi simo ususikihlasele unaso ngoba ngeze kube kwesinye isikhathi mhlambe lento wenza nje unelumbe lithile ekuyilona lenza ukuthi incele lento yakho noma zimfamone ezenzela ukuthi uma wena usunomuntu wakho uthola ukujabula noma naye akathola ukujabula umuntu wakho ukuze ahambe eqalaqalaza. Yabona bese hambe eqalaqalaza usuke seqalaza ke manje lo nengcono unalele lapha. Ngitsho yizo lona angishongo ukuthi ntoni nawe uyabona ukuthi ngikhuluma ngani ngoba njengoba ngilinganisa ngesandla sami ngilinganisa ukuthi ubone ukuthi ngikhuluma ngantoni. Usefuna alingcono kunalele lakho ngoba lele lakho lincane futhi lele lakho alinayo ipower, alinawo amandla okwenza lento noma lithinte lapha lefuna limthinte khona. Uyayibona lo uma lingamthinti lapha lafanele limthinte khona, hayi phela usungakenzi lutho. Ningashuthula kusemnyango inkosi impela ngiyatshela wena, ningashuthula kusemnyango ngoba awamthinti uthi usuthi uqedile wena yena ngithi usashoda usafuna umphinde ngoba khona indawo wena ongakayithinti. Kwesikhathi uthola ukuthi uyamzama naye umuntu uyokuthintisa khona mhlawumbe kanti wena uyithona nokuyibona lo muntu ukuthi lo muntu ufuna ngimthinde ngapha. Funa nithayime naloko abantu besilisa ukuthi umuntu wesifazane uneyindawo naye athi mangabe nindawonye afuna umthinte kuzona othi mawumthinte kuzona uze uyayizwa manje uze uthi usuhlanye khupha amadlingozi ke. So ngalowo mzuzu usukumthinte khona la qina kulona wena ikhona lakhe ukuze ahlale ejabulile ahlale happy. Umuzweni izowakho uzoba imbumba uthule ukuthi into futhi ekhaya noqaphela uma ngabe izohamba kahle ngeke ubeze uba noma becabana ngoba yini ukuhamba kahle la kuleli khaya. Ngisho ngathi sesikamelweni bangena ekamelweni babhalisa uthule ukuthi into ngoba yini then izinto zabo ihamba kahle kodwa bangahambi kahle zoqala zihakelana ekamelweni ngoba inabukho ubumnandi asenzeni ubumnandi emagazini kuthini ukuze iphathina yakho nawe iphathina yami ijabule kulobo ubumnandi bami ngoba lapho sizophila isikhathi eside ngendlela esimanga kuloko kujabula kwethu.
kuba ukuthi makukhona nje ukusiqhamukela sukuyinkinga lencane sikuthi wanya sibone nabo gogo laba basilungisele gogo hayibo inenkinga kanje futhi awushiye uphathele wakho uyamxoxela nathi safuna ukuzama ngizikwenzela kuze silungise ayiyona imfihlo ingxoxo yasekamerweni uyixoxa nomuntu wakho ayisiyona imfihlo uyenza imfihlo kanjani nomuntu oyenza naye ngithi uyamnqonela nomuntu kodwa usunemfihlo ngokukhuluma ngomlomo ubanqonile ukungcono ubanqonile lokukhuluma ngomlomo uyayizwa lona khona nomuntu wakho nixoxe nje nibonisana ukuthi hayi kukhona baba into engingayiboni kahle noma ngabe unamahloni usungayizama indaba uyibeke ukuthi kanje baba ngicela sukume sithi wanya ubheke ukuthi ngabe kwenzakala ukuze sithi isimo sethu sibuyele esimweni baba ngiyakuthanda ngendlela baba ngikuthanda ngayo ngikuthanda kakhulu angifisi ukuthi ube khona into ezophazamisa uthandweni lethu so ngicela baba silungisele inkinga uzobona ukuthi njengoba usho njalo nje kusho ukuthi khona lokho okuzwana noma okuyinkingo sengenzeka ukuze ugcine kuphazamisa kunina nobabili lubalulekile uthando luhamba nocansi olumnandi luhamba nekamelo olumnandi hayi malungekho phela khohlwa ayikho lonto uyayibona leyo ayikho lonto ngoba ayikho into ongathi ayikhuluma uthola ukuthi umama uthatha kancane ngoba khona leshoda khona uthatha kancane nje khona lento eyinkinga nawe baba awuhlale phansi naye ukhulume naye umbuzo ukuthi baba hawu mama wenze njani ngabona ngathi sizihambi kahle angazi phela bese kunje ngoba into engisuke ngilindele mina ngisuke ngilindele ukuthi sibe nokujabula phakathi kwekhaya nabantwana babona ngoba abantwana ekhaya babukela kunina funa wazi ekhaya mhlanje ngixabana nabantwana ngoba bakhula nabo la ekhaya bazoba nokuthula nalabantu babo nabo ngoba umuntu uyakhula nazo ugcine nomuntu wakhe wena kwenzeke lento ubona ongasayithanda ukhohlwa ukuthi lento biyenziwa yithini uyayizwa lona kangangokuba nje manisekamerweni wena mama ubaba menthi uyacela ukuthi mama uze ngala phela usuthola ukuthi ke hayi songeke wena ngeke ayikhona lento yakwenza usuwenze ethi uzwe ingane khona babezodikela wenzelani mama hayi ke kube mnandi kamerweni siye ukuhlupha baba bathi sibe kubahlukumeza ngoba egcineni bona mase besihlukumeza sikhala nje le-ambulance beyizolona awazi usukalelana manje ngoba wena okade ungayicabangeli ukuthi indoda uyiphathe kahle hayi baphathe kahle nawo amadodeni bakwethu ukuze nawe aniphathe kahle aphinde futhi anenzele kahle nani manwenzela kahle siyabonga amakhosi amakhulu ngicela ukunazisa ukuthi eGoli ngiyoze ngibe khona ngoMeyi mhlaba 1 2 3 uma kufuthi kukhona okushintshayo ngisuke ngisazophinda ngintshele nipasabele nambeni lokunifanela u066 musana udoli lokunifonela lo number bakwethu musukusesha ngene emavidweni ami ubheka inamba yami ukuze ungithole bese ufonela mina kuqala uma ungifonela izobanjwe ingane wenze shop noma ngabe banjwe umfana phela nami nezingane zabafana noma ngabe banjwe umfana ungayitsheli say lo ilizwi alifani kanti futhi yena mayikhuluma uzokuthatha ngiyonika ugogo azeke onginika ulizwi izwi lami mawusuluzwile ke sengiyakutshela mina ngiyathi yebo ngizokuthiwa ufuna ukukhuluma nami athi yebo gogo bese ngiphinisele ngalelo ucingo ngoba nami mangisuke ngibhiza akukho lolu ukukhuluma nabantu ababili ngesikhathi esisodwa uyayibona lonto ngiyacela bakwethu ningixolele Nkosi yami ngicela nokwazisa ke nje abantu abathenga izimpahla zabo bethenga ngibaposela ngophepho eyisuke zilibele impahla mangisengithenga zokuposela mhlambe musubona ukuthi kuyophela isonto lonke ayifiki impahla kwenda uthola message fona ubuza ukuthi kwenzakaleni ngoba uma ungafuna ukuze thathe inyanga yonke wena usungitshela indaba yangenyanga edlule mhlawumbe siqeda inyanga yonke usuthi mina ngibheka kanjani into endalanga okusho ukuthi ngizoyeka abantu abasha ngiphinde emuva ngiyobheka wena musana ubasilo kangaka impahla ifika kaphephi u10 days bakwethu uma ungayilandanga emva kwa10 days iphindela emuva uma isibuyela emuva thina singayilandanga kumele wena wazi ukuthi uma kwenzeke kanjalo sangakwazi ukuthola noma imessage sitshela ukuthi impahla silapha esipose khona asangayithola lo mpahla yakho kusho ukuthi sifane impahla silahlekele ngoba mina ngizokwazi ngibuye ngibuyise impahla yakhe kubeni ngayiposa impahla yafika kuwena wangaya boyilana yabo yilonto ke bakwethu ngifuna iziqaphele bakwethu Thokozani baphuza omkhulu ngithanda kakhulu gogo